Ngenkulu inhlonipho ngiyanibingelela bafowethu nanibodadewethu. Sicela ukubonga ngomsebenzi omuhle eniwenzele umfundisi uMlungwana. Siyacela bafowethu ukuthi abazophumelela emshadweni kamfundisi uMlungwana. Ngicathi niyakhumbula umfundisi uMlungwana ukuthi wabeka ukuthi okokuqala umfundisi uMlungwana mhla ehambile emhlabeni into eyenzeka inkosi ilanga nambombela inkosi kodwa yamaNazaretha uShembe munye ngikhuluma ngelanga ngikhuluma ngombombela eseyilanga ngikhuluma ngeke ngibe good kushumayela esikhumbuzweni. Now I'm confusing ukuthi kwakuyiphi inkosi kodwa the point is yamvusa engasekho emhlabeni. So mayimvusa engasekho emhlabeni umfundisi uMlungwana ithi ngikuvusa ngoba ithi ngimvusa lo mntwana ngoba ngisafuna ukusebenza ngaye. Yamvusa yathi yona isafuna ukusebenza ngayo. Yilokho akusho uShembe mhla evusa umfundisi uMlungwana engasekho emhlabeni. Uthi ngimvusa ngoba mina Shembe ngisafuna ukusebenza ngaye. Uthi umfundisi uMlungwana esethabani ngithi nje yimi ngedwe okhona sese. Sasi u10 bonke sebahamba yimi ngedwe sese. Futhi nengane ngisenazo. Ingakho nasemhlanganweni nje angisemniki ngoba nginamuntu nasekhaya. Maningi amazwi inkosi wabusi. Nasemhlanganweni nje angisemniki. Yabo lawo mazwi lawo. Bethi nje nasemhlanganweni nje angisemniki. Kwavuka ukuthi uShembe wayethe ngifuna ukusebenza ngaye. Manje sizobonga ukuthi izwi la Shembe niyalisukumela nilenze ngoba uShembe methi mina ngifuna ukusebenza ngomfundisi uMlungwana aphakama umfundisi uMlungwana athi nasemhlanganweni nje angisemningi masebeka inkinga akabhekene nazo nina masenisukuma nikuthatha nikubeka ezandleni zenu nithi sizowenza ukuthi umfundisi uMlungwana eze kuShembe. Inkulu bafethu into eniyenzile angazi ukuthi abantu abanjengani babongwa kanjani babongo futhi nifanele ukubongwa uShembe nje bafethu ngoba lento eniyenzile thina senza ngalutho thina yabo ngasethambe nje ubheke thina esikwenza nje bekugqugquzela nje ukuthi ekhombisana uthando lweni kodwa yini abantu abasebenzini kodwa inkosi yamaNazaretha ithi lo mntwana lo iyamvusa imfaka umoya wayo. Underline lapho ukuthi umoya kamfundisi uMlungwana wawusungasekho esehambile emhlabeni. uShembe wafaka umoya wakhe kuye. Wayesethi ngifuna ukusebenza ngaye. Kusho ukuthi uphila nje uphila ungokaShembe. Manje umfundisi uMlungwana mayesephakama ethi nasemhlanganweni angisemningi. Ngiyasizwa leso statement leso. Kuyajabulisa ukuthi nini izwi la Shembe nililalela nilenze ngoba wathi umfundisi nasemhlanganweni angisemningi. Nina kwase kunihlupha ukuthi umfundisi uMlungwana akasemningi emhlanganweni nase nenza indaba enkulu. Bafethu angazi abantu abenze lento eniyenze babongwa ubani babongwa kanjani kodwa uShembe engathi inkosi nganibusisa bafethu. Ngiyacela abazofika emshadweni manje bafethu abazophuma emshadweni noma aphathe noma 10 noma u10 rand noma isipho esincane kuba ukuthi simuphi izipho ezinhle umfundisi uMlungwana bafethu nowakwakhe ngoba bafethu bathi uShembe ngisafuna ukusebenza ngaye. Nibonile inkosi ngiyazima emhlalelise kugcine kade kuvala umhlangano. Angithi umfundisi uMlungwana ubetha kanje emhlanganeni yathi inkosi ngiyazayi woza ngifuna ubese eduze kwayo ngiyaxolisa. So bafethu lento eniyenzile niyenzela uShembe sengathi uShembe nganibusisa ningapheli amandla. Amen.